Ngawude lo music umntwana engahamba nje ayofundela ubuthishela abuye azofundisa ingane. Futhi-ke la esikoleni kuhamba kahle kune-dramatic art. Uma-ke nayo i-understanding yo-music ngoba ngikufakile nje usuyoba uthisha omuhle kakhulu lowo mntwana lowo. Cha, lona-ke lokusho nje ngingawanyuma ngesibongo. Njengoba nangibiza ngoZwide indlela engaziwa ngazo abanye bangibiza umfulonga. Ngisebenza khona la ekhaya-ke nguthisha we-dramatic art kodwa ngihambe nangapha kwezomculo. Lokhu ngafika kule sikole cishe ngonyaka 2010 ngiyibambile khona la kwezomculo. Ngazalelwa khona lapha endaweni yasokhona endaweni yaseNtshiyambona le phansi kwamavithi la ngazalelwa khona. Ngafunda kwizikole zona lezi zamabanga aphansi eMnyama ngasuka eMnyama ngaya eMbheko. Ngalithanda-ke lo hlobo lwalo mculo. Ngaya ngaqala ukulistadisha kahle ukulifunda nokuma phambi kwekhwaya. Ngiqala ukusebenza khona eMpumalanga ngeza la okhona ngo-2010. Inkinga enkulu kakhulu-ke ngathi nje ngabazali bale ndawo le. Abazali bale ndawo ngathi abaka-understand-i kahle lo hlobo lwalo mculo. Ngathi aba-understand-i nama-sport nje esikolweni ewona abawa-understand-i ukuthi enzani enganeni. Kodwa-ke ngokuhamba nompebuka uyazama abafundisi abanye bacacisele ukuthi kuyisiza-ke ingane lo hlobo lwalo mculo lolu-ke iyona basic yokuqala ukuthula konke okukhona emhlabeni. Qala ngawo lo mculo. Ya, okusho ukuthi abazali kufanele mhlampe bakubambise Zwide ukuze ingane mhlawumbe ngoba kuyithalente umuntu angaphila ngakho. Ngiyaphila impela mfowangami. Ngiyaphila mina nje ukuqala kwami ukusebenza ey'koleni ngasebenza ngakabi naso isitudio. Ngilandela lo hlobo lwalo mculo ngoba ziyalidelela iy'ngane kanti azazi ukuthi kulo msebenzi. UmfokaNkosi nje wathi lapha phambi kwekhwaya usesebenza iy'kole ey'ningi engakabi nasitudio elandela lona hlobo lwalo mculo. Ngaleyo ndlela leyo-ke ukuphila ukusebenza ngize ngafunda nje ngagogoda ngiyekela nokuthi ngabi. Mfokangobe baningi kakhulu ngeke ngiqambe amanga. Baningi abafundi engibakhiphile abanye sebeyasebenza. Omunye nje ngomunye wayo lo ongi-interview wami mfokangobe ukhandwe khona la ekhaya. Abanye ade bemile la bezobuka ikhwaya. Lokuqalile leli viki bayafika ama-former student. Abanye bacontributor nangama-donation wabo ekhikhini ngoba phela lolu hlobo lwalo mculo luyabiza. Abazali kwesikhathi abanawo amandla sidinga-ke izandla. Bakhona-ke ama-former student la ekhaya acula-ke ikhwaya ukuthi angilekelela. Kunomunye umfowabo waBhakama ole usebenza eplantini elenza iy'moto zabathotho ukwangilekelela kulolu hlelo siya kwi-district. Namanje omunye umntwana nje usanda kuphothula iziqu zakhe zobudokotela wakwamaZibuko uNonhlanhla kaMaZibuko. Naye ukwangidonethele kwaze kwaba kabili impela. Kuyabona bayi-understand-a into esiyenzayo ukuthi kuningi okumsizayo umntwana la. Njengoba ngisho ukuthi abazali ngiyafisa ngathi bengabe behlale phansi umuntu angabedla ngabelingane ijoyine ikhwaya. Umntwana kumfundisa nje ukukhuluma nje. Konke ukukhuluma khona ongakucabanga. Ngabe wenza wona ama-interview, ngabe uyosebenza ko-radio station, ngabe uyosebenza ko-TV, kuyamthatha umntwana. Ama-vocal cords ahlala etrainekile. Ungathi umntwana ummise la phambi komphakathi noma eseyilide emphakathi avela nkonkulu ngoba nawe uyazi mfowethu sinabo ke abantu abangamalide emphakathini. Uma uyakhuluma uzwe ukuthi bethini ukuthi befuna ukuzothini. Abanye beze bethi abamzwanga. Mina nje angidingi ngisho i-mic uma ngikhuluma eklasi noma kuthiwa ligcwele kanjani ehholo angidingi i-mic ngoba sengatraineka kudala beyangilekelela. Anginawo namahloni okuba phambili ukukhuluma. Ukuthula kuya-refresh umqondo. Kufana nje nazo zonke i-sport. Uyabona uma ungaya kulezi zabamhlophe iy'kole i-sport singena phakathi sekuyiperiod bese kubamba bayibhanga bodlala ukriket badlala yonke imidlalo bacula benza yonke
awe phinde bebuyele beyofunda ngoba bayazi ukwenza emqondweni wengane. Kodwa kulezi zethu iy'kole zabantu abampisholo bathi kungathi kumosha isikhathi noma kukubambelela ingane. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka umzali abone ingane ibambeleleke idonsa kanzima ey'fundweni acabanga ukuthi ngumculo imbangela. Kanti vele umntwana akanalo kwakholo lalapha ey'fundweni. Vele into esingamphilisa yiyona le yokuthi abe ngumculo. Impela-ke zintathu iy'kole engisebenze kuso ngoba ngisho ngaqala eMpumalanga sasiyi-primary lesi engaqala kuso. Uprincipal wakhona wangibona nje ngilekelela nje iy'ngane zendawo ezayifunda kwenye i-high school. Waseyithanda le nto yazi nami ngiya-15 ngomntwana into kanje. Uyayazi le nto wathi mina awu ngiyakwazi khona nami ngezinga lami. Bathe ngibona uyishaya kamnandi. Ngingafisa esikoleni sami kube kanjani. Kwase kuvela amathuba kamakhosi waseyangidala. Ngamenzela futhi kahle. Sayase-ke i-high school-ke iba nomono ukuthi nansi i-primary seyenza kangcono ukwedlula i-high school. Base bengitshontsha-ke nabo nge-post engcono ngayongena e-office ngoba ngaqala ngu-groundsman emculisi. Base bengitshontsha laba bangiyekisa amabhuthi ngawufaka uthayi ngawo base-office. Ngakhona leso sikole leso kwakuyimpuluzi high school ngasithatha ngaze ngawusibeka ku-national 2008. Ngapleyisa futhi ngabuya no-position 2. Ngasebenza kahle kakhulu. Kanti-ke bengivamise ukubuya ngize la ngizolekelela esinye isikole kwakuthiwa iDingwazi. Kanti kunomfowethu Nhlengetho lapho eseseDingwazi. Owathi mayiseza la kule sikole wase-recommend ukuthi hey kunenye indoda lapha engasilekelela uma sesifuna umuntu womculo ngoba umuntu owayeculisa lapho owuprincipal njengamanje wayesenyukela esikhundleni sokuba udepute. Sekubona ngathi umsebenzi uzoba mningi. Wasekubona ngathi sekhona abahlolunga waserecommendwa mina ngasengena. So nje bonke labantu engisebenza nabo Impuluzo wayewuthanda kakhulu music nalo waseprimary wayewuthanda nalapha-ke mina ngithatha nje uprincipal wami wayengiwena owayeyibambile naye sesemazingeni aphansi esebenzi esho ukuthi kusasebenzele. Kwase kunyuka ngomsebenzi kwanyuka-ke nama-challenges sekona umuntu wasethula mina uyasebenzeka. Mina nje into engiphazamisa kakhulu la umphakathi. Ngasho ukuthi umphakathi phela ongabambisani nawo ngokwesikole nje hayi ngoba noma usuyiqoqile ingane khame ngakhawu mama ngiyeke siphuma late besho njalo i-hour ngoba phela siqala ngo-2:30 2:30 siyaphuma. Kodwa nje vele bekhala abazali bethi sekulate. Kodwa nje siyancenga nalezo ngane lezi abazali bazo inhliziyo zabo zivuma. Ngiyazi kukhona ngelinye ilanga abayophuma abawufana nabo ngoba siyohamba shishiya ukuze ungafiki umculo kufanele kube khona abantu esibashiya. Zwide. Wena Zwide as a conductor ngicabanga ukuthi iy'nhlobo zemculo ehlukene lapha kune-African, i-Western ngobani yiphi ongathi wena uzizwa kumnandi kuyi-conductor Western noma i-African? Uyabona lapho ngizobangoma ngifuna ukuqamba amanga. Angithi thina lo mculo asiwufundela. Yikhono nje ukuthi mawusuzukondile ngento ingehlule into eziwa ngusibani ba. Ubese uyayenza bese kuba khona la kuhamba khona ukushiya khona ngokwesikole sakho. Ngingasho ukuthi ngiyayithanda lezi zesinto engama-Afrika ngoba ngiyakwazi nokuthi bathini ngikwazi nokubona ababhala abanye siyabazi sikwazi ukuthi ngikhiphe nama-mango evami lapho. Nanokuthi ikhathi zivame ungabi nalo abo-accompaniment kanti lezi zifuna ngikophelele kakhulu ukuthi ikhwaya lisale i-accompaniment wenze yonke lento kanti lezi zethu nje kuba ubugaggu nje bamvela kanjani. Kodwa sengiya ngokuya-ke ngiyakhula ngiyabamba lapho ngoba umculo awusinto yakho wedwa. Kufanele kubathola abantu umbone umuntu ongathola into kuye. Kwamasinga nje lapha phesheya okhona siyasebenzisana kakhulu uyanilekelela ngoba yebo lapho uyabona lo hlobo lo mculo lolu abantu abaningi basuke bethi competition kanti akusiyi competition sidevelop abantwana
Uma ke sidevelop abantwana akumele kube nomona noma kube imkhangelo ngoba izikole kwezizingile siphesheya mina naso kodwa sonke siselokishini encotshana sikhanda iy'ngane zomphakathi. Kungenzeka enye ingane igcine ingakhoni ukuphumelela nekhono layo enalo ngenxa amandla enginalo noma ulwazi enginalo luncane. Kanti uma engelekelela umnewethu silekelelana lapha ingane iyakwazi ukuthola enye information ikhuphukile phezulu. Sikhiphe abantwana abangaba ngaphezulu kwethu ngoba usuyafundwa umculo ey'koleni usuyisifundo mfowakaNgobe usuyisifundo ukhona nje ngisonawo la umusic qualification yakhe ukuthi yokukhulumela akasakheli iy'ndawo ngabe sesiwufakile nje subject. Abanye mfowakaNgobe sibathini njengokuthi umdala umzamo uthi useyakufonela ingane khona ngiyabona kodwa manje umntwana ngoba uyabambeleleka esikoleni bese ngimvezela umzamo. Ngiyalithola lithuba lapho bese ngimbuza into yomzamo. Mina engikubonayo ngoba ubona nje umuntu obambeleleka ezifundweni. Mina ngibona umuntu ongasebenza aphile. Kunomfana nje lapha nje manje siqedele i-interview ngimlethele yena umfana kodwa umfana ungawathabeke ubehluphe esafunda o-grade 8 engafundi. Aloku ngimbelesela esikule ebaleke. Uthe mayifika kwa-grade 9 waqala nge-YSP. Wayesebona abanye abafana ngase ngimhambisa ney'ndawo. Wasebona abanye abafana abangangayo becula amasolo yonke into. Umfana wathi hey nami uthisha uNyawo zayo ngiyangena. Lo mfana mangingakutshela nje manje mfowakaNgobe usenamaculo aseyiculela yena ngaphandle kokulekelelwa yini. Wenza u-grade 10 una 15. Ingoma uyakwazi ukuzenzela mina ezinye ngokuyilalela phinde futhi ngiseshe nama-copper chords. Lo mfana lo wenze iculo from last year esizocula nami kulo nyaka lo. Walenza waliqeda. Ngalelo sikhathi esilaliprescribe i-English. Lashintshwa labuyiswa kusiJalimane. Wadideka umfana ngamfunela usizo ngamfunela amagama abizwa kanjani wathi mina sengiqedile into okunginikeze yona ngaphandle kokulekelelwa uthisha. Mina nje ngase ngilanda ama-professional ukuze amlekelele noku-interpreta ngokuphela kwakulimi olwaluthe phecelezi. Kodwa nje lo mfana indlela akhuthale ngakhona futhi ukubamba konke ukufunda nawo lo mculo ungamzwa unezwe elihle kabi. Ngiqinisile impela ukuthi nje engakanikezwe ithuba lo mfana lo engaba ngenye. Uyabona mfowakaNgobe ngifuna ukuqamba amanga kule ndawo yethu nje umculo usuyafa. Ama-primaries amaningi awasaculi. Kuma-high school sibathathu. Ibambanana, uPhongolo sebithi. So lokho vele kuyawulimaza umculo. Lama-primary wonke lana khona la ngoba engaculi nje ayaletha kithi iy'ngane. Uzoqala phansi uqala ingane yaqaqa. Akufani ney'kole ezabo-Bangeni. Ukuyibona nje o-King Zetwayo excela ukuze bezomculo. Yingoba onke ama-primary cishe 90% ayacula. Nama-high school amaningi ngobuningi babo bayacula. So ngakho bona ngathi benza kangcono. Ngithi kunzima ngoba i-circuit asikwazi ukubamba i-circuit competition. Siqale district. Lena nje sengiyabuyo mina nje i-competition yesibili oba sekuyi-province. Amanye ama-district acula kuze kube kathathu eyaku-province. So lokho kuyawuthunaza noma kuyawathunaza amandla ekhwayo ngoba umuntu osejajwe ikathathu bese ya-province nawe wena osajajwe kanye umehluko mkhulu. Ukusho nje othisha bami la ekhaya impela hhayi laba engisebenza nabo abafowethu bangibambisa abangibukeli yikho bethu ikhono lale ndaba abalazi kodwa nje bayangibambisa bangilekelela ukuthi umculo ugcine ungafika ekhaya. So njengoba sihamba nje kusasa siyoqhudelana namanye ama-district singesinye sey'kole esiyakhona nathi le sawina-ke i-Western Peace yokuzwa nje besilungisa lapha ngilande umfowakaNgobe siyahamba-ke kusasa sihamba abangethembayo ney'ngane zabo ukuthi ngikula makhono. Siyathemba uNkulunkulu uzohamba nathi endleleni aselekelele sinqobe la siyakhona. Futhi-ke nakuba abafundi siyisikole esenza kahle-ke mfowakaNgobe ngifuna ukuqamba amanga. Thina asinayo inkinga yokukhipha ama-results ey'nganeni okuba phasi.
Ingakho nje nabazali beyilethe ingane ngobuningi kulesi sikole ngoba bayazi ukuthi sisebenza kanjani. So nje nalo mculo nje ungengxenye yezinto esithi asifuni kusale iy'ngane kufuneke zijabulele ubuncane bazo sisesikolweni ngoba likhona ithuba lakho lingasaluthola leli thuba leli iminyaka seyihambile sefuneka abhekane nemisebenzi ethile eminye emivimbane ukuthi engathola lawo mathuba. Amanye ama-department ayabathatha abantu ngawo lo music. Sinawo nje i-department yamaphoyisa nje iyacula inekhwaya. So uyabona ukuthi umuntu makhona into ayenzayo kuyamlekelela nakanjani. Namanye amavasithi ayafika esifuna abantu kuzo zonke iy'khali ey'ningi kuyagcwala ngoba ziningi iy'kole mase kuyofundwa sebantwana sebethuthukise emavasithi. Kodwa kulezi zethu zakwa-art hhayi amathuba amaningi ukuthi umntwana angamfunda. Phela-ke abantu bacabanga kudala ukuthi umuntu ukuze abe uthisha kwafuneka afunde ngey'fundo lezi abantu abazazi. Sekunwebekile manje. Ngawo nje lo music umntwana engahamba nje ayofundela ubuthishela abuye azofundisa iy'ngane. Futhi-ke la esikoleni kuhamba kahle kune-dramatic art. Uma-ke nayo i-understanding yomusic ngoba ngizifakile nje usuke uthisha omuhle kakhulu lowo mntwana lowo. Phela akwazi ukuthi abe uthisha ohlukile kunabanye othisha ngoba awuthisha abaningi abayenzi lo hlobo lwalo music. So nje ngiyacela kubazali baqhubeke nje babadedele abantwana. Namanje nje sinama-camp bayaphaka nje manje bayadla sengizobathutha-ke laba okusekudelenyana emakhaya baqhubeke ngemoto ngicela abafowethu laba abangilekelelayo babeke emakhaya bafike baphephe. Asibonge Zwide.